Uyazi ngake ngaqonywa intombi ngelinye ilanga ngangisahlala kwaMashu. Ngiqonywa enye intombi yayinhle yayimanager eKFC lapha eThekwini. Emuhle usisi lo ephethe laphana kwaKFC. Ngangithandana naye ke ayingangiphila kahle ngalezo nsuku. Ngikhumbula kahle impela ukuthi ngangingasagross nje ngangidlela nje iKFC. That's why iKFC ngingasayidli manje. Angidli nje iKFC mina. Angidli iKFC every day. Le ntombazane le yayifika endlini yami every day ngidla iKFC. Nginalo ke nje lelibhadi lokuthandwa kakhulu mina. Nganginalo njalo lelibhadi lokuthandwa kakhulu. So le ntombazane yangithanda kakhulu ke ngaleso sikhathi ngaleyo mnyaka ngisahlala kwaMashu. Iyodwa into eyangicasula kule ntombazane yayingicasula nje. Yayingenangquza. Khumbula kahle uyabona ke eSouth Africa yonke ayikho insizwa ephethe umthondo njengami. Nje ubona nje izandla zami ziyisiphaxa zingaka neinyawo odeda ngendlale beyinyawo zisimbolize ubungako bomthondo. Ngiphethe ingangamela mina, ngiphethe umdondoshiya womthondo. Ngikutshela ukuthi kodwa le ntombazane eyayimanager KFC lapha eThekwini, ngiyakutshela we mame, angithi ngiyalifaka kuvele ukuthi ikholokotho. Hayibo, ngiliphelezele ngayo le mbhaxa yesandla le, ngiliphelezele-ke ukuze ngi-enjoye phela, ngilibambe liphakathi laphana. Mina ngangiyishaya phakathi kuyo indlwabu lapha. Uyabona, nayi enjoyeke ngoba sengifake nesandla. Lonto ngikhumbula manje ngoba ingifundisa isifundo sokuthi azikho ifebe ezidlula ifebe zala eSouth Africa. Emhlabeni wonke ungalihamba lonke izwe. La eSouth Africa siphethe ifebe zokugcina ngci. Uyabona lempene egcwele kosisi bethu bala eSouth Africa. Isidlulele ngalendlela yokuthi singomakhanya isiyasicasula lokho okugcina ngci ngoba njengamanje sekudayiswa ngayo izwe lethu. Amadolobha wonke, amalokishi wonke kugcwele ama-illegal foreigners ngenxa yempene yalezi ifebe zosisi bethu zala eSouth Africa. Zivula imtsinsila, zisakaza ikiwi, zisakazela ama-illegal foreigners, zize ziwashade lezi nja lezi, ziwashade ama-illegal foreigners, zidayisa ngezo. Njengamanje sinenkinga enkulu yokuthi la eSouth Africa thina ama-South African ama-resources awasasanele noma uhulumeni ethu uyaprovida, akusafiki kithi ngoba kunqakwa ile mkhanqala yangaphandle kuqala kungakafiki kithi. Iseyikoleni kugcwele, kugcwalisele emsono. Iseyibhedlela kugcwalisele emsono. Indawo zokuhlala emadolobheni sifuna ukusondela sizofuna amatoho sisuke emakhaya kugcwele. Emafletini, emalokishini kugcwele lemsuni yangaphandle. Idonswa obani, idonswa ilezi ifebe eyinempene zala eSouth Africa. Singomakhanya sithi nina amantombazana ale eSouth Africa, inina enisijwayela kabi singamadoda, sizinsizwa ze-country. Nisijwayela amasimba nina ifebe ngoba nisijwayeza nalemsunu le ezela illegal ifike la izocommit ama-crime. Ibhebhi ingane zethu zincane, ivala zonke ikhala icorrupt lezinja, ziyaskema, zigebenga imali zabantu, zibamba inkunzi, zenza yonke imisuno human trafficking, ama-drug sellings enziwa yilezinja. Ngenxa yenu ninafebe zala eSouth Africa eninempene enisakazikiwi nisakazele lezinja. Singomakhanya sifuna ukunitshela ukuthi lo mkhuba wamasembu yekeni. Lawo malebe lawo awaphele athi nya
sikhathele nina mantombazane ala South Africa enigcwele impene ifebendini fuseke indaba yenu kade niyasidakelwa zinsha. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Umax Makhanya, and he's sending a very harsh message to South African women. Laba data nebantu bokuqhamuka lesibabita ngokuthi ma-foreigner. Uyasho ukuthi nine nginilethengisa live lethu nginilethengisa South Africa kulabo bhudi bokuqhamuka lokho nibasakazela ikiwi nithengisa South Africa tinsita la South Africa tisakhona ukusinela thina labanye because seticedzwa ngilabantu bokuqhamuka and labasijwayeta ngalabantu kahle mantombazane ala South Africa. So ngalesi sikhathi uyayikhuluma into le right umuntu ukhuluma into leyakhako leyiqiniso, but indlela loyibeka ngayo inkulumo yakho ibe sayifiki kahle ebantwini o imessage yakhe ilahleke abantu bafocus ekutheni ukhuluma kanjani into loyikhulumako. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.